Hayi, lolu daba lukaMary the Haas alifuni ukudlula la kumina, alihli kahle, ngeke futhi lidlule, sengiyabona. Lolu daba lujulile ngempela, akulona udaba lwaMary the Haas kuphela bese liphelela kuyena futhi. Uyabona indlela i-UKZN elihendlishe ngayo. Sikhumbule phela ukuthi lo muntu esebenzisa zona iy'nsiza kusebenza, ama-resources aso leya institution, bekungekho nkinga iminyaka eminingi. Uma ngabe-ke esegaxela engene ey'nkingeni, akuphelanga ngisho ama-hour ambalwa, yavuka ngakusasa yabhala le ncwadi. Le ncwadi i-one page eshoyo ezidistansayo yona institution nalesa salukwazi lesiyana, of which musuyibuka lento le i-PR exercise ebhedayo leyana yabantu abangenamsebenzi, futhi nalento okade yenziwe uMary the Haas empeleni bebeyisapota. Ingakho ungalitholi ngisho igama lomuntu lapho ubhale le ncwadi lowa one page ukuthi ubani. Kule video ekubuya khona nayo umbiko la i-comment ephuma kuNdumi, uthi uNdumi udlame lase-UKZN udlame lase-KZN ilo gogo lazi kahle owayebhala ngalo strong, amaphepha esingisi amazi kahle, and I wonder wayitholani ngoba she was biased. Ndumi nabanye siyacela bafowethu nibuyele kuma-comment section kule video, nisitshele, nisilandise, nisazise ngalo gogo nemfuba yabo akade yenza iminyaka. Kuyasho ukuthi nasokhosini ubechachaza ney'ntatheli ziyamazi, iy'ntatheli eyi-honest, yize-ke sesizwa kuthiwa iningi lazo sengathi zi-compromise noma zi-captured. Lezo-ke ey'sakhona siyacela ukuthi ibuyele sisichazele ukuthi uMary lo ithini into yakhe. Sifuna nathi ukuthi lento akade beyenza kuthina nathi siyenze, sikhompayile i-report esizobika ngoMary. And leya institution leyana i-UKZN siyazi ukuthi oMary baningi laphana, siyacela ukuthi nisiripotele ngabo ku-comment section. Siyacabanga ukuthi lento kuzofanele iye phambili ngegiya elizobakhipha bonke laba bantu sibazi, hayi lapha e-UKZN kuphela, wonke ama-varsity. And again sine-Rhodes University la emgixabeze ngesikhundla sokuba udokotela, kuzofanele ichaze ukuthi yayisibonini kulolahlanya loluyana. Wonke umuntu-ke phela kusho ukuthi fanele agxabezwe ngalesa sikhundla uma ngabe uMary enalesa sikhundla esinjengalesi. And kakhulukazi ama-SRC, ama-varsity awakukhiphe lokuyana ukuthi ingakanani inkinga abhekene nayo kubantu abafana njengalawo, because labantu ba-influential laphana ey'koleni, ibona abadila kakhulu nokushintsha iy'ngqondo ze-country yethu, ngoba ibona bakhompayila ama-report, bawabuyise bawanikele uhulumeni ongakwazi ukuyikhompayilela i-report yakhe yokuthi izwe fanele liye kanjani phambili. Asiyenzeni lento bantu base-South Africa, isikhathi lesi. Omkhwanazi basikhombisile ukuthi sisengaba nayo into eye phambili ebambekayo eSouth Africa. Ngiyacela-ke ngani zakwethu bonke nje laba abanama-report ababekhona ngesikhathi uMary lo esasebenza lapha e-UKZN, Phumelani Obala, abanye bafikile la kuma-comment section. Asikhulume lento ezingeni elithe ukuba deeper. Thank you.